wena mfana. Mkhulukuthi ndini. Suka lela suka khona soyisa ibhizinisi lami la. Usebenzela bani? Ithi usebenzela bani wena mfana? Wena mfana. Ithi usebenzela ubani? Usebenzela ubani? Ngisebenzela umuntu. Ngisebenzela umuntu khona. Ngiyibandela nje kuphela. Wekamuhela. Ma. Namhla uya ngesikoleni. Ma ngikuchazela situation yami ngesikole nje. I-situation iphile. Namanje sewuyahamba kanjalo nje. Ngisaya emajiteni yabuya manje. Ukuya emajiteni akuthenga udla la endlini. Or mhlawumbe ucabanga ukuthi angubona ukuthi uya stress. Uhambisa kwekhehla elidala elithwele umthwalo onzima emahlombe walo. Ma, ngizoyilungisa. Kanjani? Asithembeke ukuthi lokulungisa kwakho ngeke kukufake enkingeni. Uhambe kanjani? Mina kami ngiyasaba ukuyenza le abortion. Usabani Lerato? What if ngayenza bese ngashona kami? Lerato angeke ushone. Angithi uyabona izinto zimanzonzo kubi kuyabheda nomsebenzi ngiwutholi. Besides sesebancane ukuthi singaba nengane. Mara kuyafana. Ekhaya sebayazi ukuthi mina ngipregnant. Ngizochaza ngithini mama makangibuza ukuthi uphi lo mntwana. Eyinto angifuni ukuzithola ngihlala la forever. Ngihleli ngazi nje ukuthi impilo yami ibheke. Yazi Lerato ukhuluma ngathi yonke into elula. Ukhuluma ngathi ukusuka lana uqala impilo entsha kulula. Ayikho lula yonke lento. Kama ukuhamba kukholula. Mara ukuthi uhlala ungena plan kuwes.
Angitshele vele Gama. Ithini plan yakho? Khona nje into encane ngisayihlanganisa ngisazama. Uhlanganisa ini? Yabona Lerato, mangathola nje into eyi-1. Mangathola into eyi-1 ezoqonda ilunge. Masingapopa mina nawe. Ngikutshela nasi siyaphuma la. Inkinga mina ngiyasaba ukuthi mase uyitholile le nto leyo. Wena uzongishiya. Uthola abangcono. Awuyishaye mfana Thamasata uyishaye icwebetele. Icwebetele wena tayera. Nale ipili mfana ukuthi mawubuka lobuso bakho bunendlala nje uyibone la uyangibamba. Hayi no uyayikurusha mfana semzini. Uyayikurusha ngathi khona wena cash mtabu konto yokwenza ikolota yona mhlaba. Manje wena ngale nkulumo oyishoyo uzama ukuhlekisa ngami kahle hle. No ngivile bathi wena sowuchinde nesigela. Ubloma neMary into kanjalo kodwa una foko. Wow wena mfana kithi ungayithatha ngendlela oyithatha ngakhona kuyafana nje u6 no9 yabo. Mara ungawari ntwana yami. Khona iplan elincane ngiphezukala. Engicabanga ukuthi nawe lizokwenza ususe lela kato lishiye eziko lapho. Uyangithola? Hawu ungawari akunaspamu, akunadrama, akunafokolo nje. Awubuke la. Ey, uyahlanya wena. Kunabantu lana uveza lo shevu lo. Hoyi wena. Yonke into ushevu uyakuthi usebenzise. Ey, bongani mina ungangitsheli leyo nto, Abantu bayafa day and night lento. Kuphuma izitori every day ukuthi abantu bayafa lo shevu. And abantu bayafa ntwana yami bebroke each and every day befana nawe kanje bengena fokolo. Ntwana yami lento ikuyena. Ikuya ukuthi wena ufuna ukuthi abantu la eKasi bekubone kanjani. Mawufuna bekubone njengokeva, kumele uphande njengokeva. Unless ufuna bekubone njengomuntu obroke nje ongena mali njengawe kanje. Mangisuka lana ntwana ngiyara iphozini ngiyobhayisa. Mangabe uyawutshintsha lo mqondo wakho. Uyazi uzongithola kupha ngithi. Ayicebezelithi mfana uthi kuyibuka indlala uyabo. Mr. Kuma. Yeah, Jabulani. Nakho-ke ngusebenzile. Jabulani. Iwona amankini athi wasebenzile la namhlanje. Yazi ukhumana. Le mali ngebhizinisi ayisami njengabefore. Ngingobani? Mangizwa kuthiwa kunabafana ababili abathengisa into emhlophe. Cheap and strong. Ubani bona lemigulukudu abafana? Kuthiwa omunye usebenza eKawash. Kanti omunye uyasiphandela nje. Ngiyabona labafana abangazi. Waqala lensangu ngiyayibhema, ngiyibhemi lensangu. Ngiyayidayisa.
Buza-ke bahlali ukuthi kwenzakalani. Umuntu omdala sekashonile ushiya ingane. Abafana bathengisa idakamizwa, nina niyabazali nithulile. Khona manje umuntu omdala sekashonile ushiye ingane, nithini ngezingane zakhe? Ingane zenu zithengisa idakamizwa. Nina nithulile niyabazali. Ilikusasa lengane zethu nithini ngalo? Akukhonakala ukuthi sibabhekelele lemikhovu le ebulala ingane zethu. Phansi ngedakamizwa phansi. Phansi ngedakamizwa phansi. Amandla! Amandla! Abahambe! Abahambe! Umthetho nanilalela. Nenza. Lutho Grootman, siblomele nje. Hayi lutho siziblomele sizihleleni. Niziblomela kube nibulala business lami. Niyazi ukuthi neminyaka emingaki niyenza le business yensamo. 10 years yonke. Akuzange kwaba nomuntu overdose. Azange futhi kwashona mina. Lento niyithengisayo le. Poison la. Kodwa Grootman, musikula nekula lidla ukariwala nje. Ikula nekula lidla ukariwala. Lento itshela mina. Ekube nibulala ibusiness la. Lalani la. Niya stopa thengisa lento. Uma ningayeki lento eniyenzayo. Mina ngizonenza ukuthi niye. Mara Grootman, nathi siyaziphandela musa. Yasiphandela? Eh? Yazi Gama, since ufikile la uthulile ukhuluma. Kwenzakala? Azingikhathile kanjani? Gama, yini le? Hayi, ngicela ukuthi ubuyisele leyo mali. Uthatha phi imali engaka Gama? Ngicela ukuthi ubuyisele khona into encane nje bengisesebhizi ngayo. Ngoba nginesiqiniseko sokuthi le akusimali yasekhawashi. Ngicela ubuyisele. Ngiyathemba akusimali egazi le. Ngicabanga ukuthi angitshengisele istaff esingekho right la. Ungazongifundekela wena uzokuthiwa ngiphatha into ebhedayo.
Uyabona ngentwana yami ukuthi umshushumbu umasha kamnandi kanjani. Akhululeke ukuncane. And bengeke ngasho futhi kuwena ukuthi respect like us. Ithola simple. Inhlonipho. Noma ukwesaba. Hayi. Yini futhi manje wena? Kom. Ngiyacabanga ukuthi ngikwenzile. Kwenzakaleni? Ubongana. Ubongana akasekho. Akasekho. Akasekho yephi? Bambulele. Nayi imiphumela imali yegazi Kam. Kodwa Kam ngiyacela. Ngiyacela Kam ukuthi ukhulume nami. Bengisalinde impendulo. Kodwa ubuye namathumba. Mina ngikwazi ukuthanda umuntu engimsabayo. Ngiyahamba. Angazi ngizobuya or angeke ngibuye. Yazi bengingazi ukuthi ukukhulela kwami kuzosifaka kulesimo esikuso manje. Sale kahle.